uma thina la kuthiwa ngeke size siphume khona kungenzi thina kodwa kwenza lo esihamba naye. Joyous celebration kuleader Uchaza lapha phambili. Salo sungitshela nje khabazela ukuthi uJoyous balo. Ngifuna ukubona ukuthi usakhumbula yini. Ungivalele khona manje. Phela sekuJoyous 27 manje. Usakhumbula yini ukuthi lapho beku10 11 12 somewhere lapho. Ikhathi sasinazo no sisizazora. Sekumamzaza manje. Sekumamzaza manje. Sekumamzaza manje ngale sesemncane lapho kodwa hey uyadedela man. Uyadedela kakhulu. Mlaleli wami lapha ekhaya ngikholwa ukuthi uyezwa ukuthi sesimane sangena nje saqala lana ngalesi sikhathi imzuzu yishumi nomuvo emva kwehora leshumi nomuvo ekseni ugozi olumaphiko phiko uhlelo noZanele wakambokazi uhlelo eshilo njalo ngesonto sukela ngo9 kuya ku12 kodwa njalo ukuthi mangabe sithi 11 o'clock kuze kushawa u12 bese singena uhambo noNkulunkulu sibheka nje umuntu esokhuluma naye sibuke ukuthi uhambo lakhe noNkulunkulu luhambe kanjani ngoba sonke sibe sesiyakhuthazeka sisibheke thina okunye sibone ukuthi lokho esikhala ngako thina kungathi hayi khona akufani nokomunye kodwa sifuna ukukhuthazeka sifuna ukuphokophelela phambili namhlanje ngiphethe insizwa la insizwa ezalelwe lapha yana eMlazi uLindelani umntaka Mkhize ngifuna ukukutshela nje ngingakaqali ukuthi namba abantu abadlule ezandleni zakhe ngoba ngiyazi ukuthi abaningi bamazi ngasehlangothini lomculo kuphela angiqale ngayo ke indaba yomculo kaSoni nanka abaculi asebenze nabo bejazz Huma Sikela Jonas Ngwangwa Sibongile Khumalo Letambuli Khaifa Semenya Themba Mkhize Sylvester Mazinyane 440 Stompi Mavi Khaya Mahlangu Lungiswa Ntokozo Zungu Victor Ntoni Don Laka Fortune Xaba uOpa Makhubela kanti lapha yakwikalawa Jasmine usebenzene Brothers of Peace Bongo Muffin Thebe Trompis Skizo Alaska Mafikizolo Mandla Spikiri na Jabuhlongwane Mthunzi Namba Sipho Makhabane Derek Nzimande Family Factory Masibuyele kuJehova Masicilia Asan Paul Soni kwikwaito ne Afropop sebenzene Malaika Wendy Mseleku hey bakithi ufaka khulu i-vibe pleasant ngangiyithandani Hunger Boys Goofy KB Pizzo Jonina the Nina Brothers Senzi and the Pillars Sharon D Vibe Square Pastor Agrippa Katide Mahumbe ngingabala ngithini bongela ukuba la ngaze ngasihlonipha lesihlalo ohleli kusona ngijabulile ngi-excited ukuthi kwaze kwamnandi ukubona uhleli la uhlala khona you belong there Kosinkulu yasebenza ngiyabonga futhi angazi noma ngibatshele nabalaleli ukuthi wake wayiprofetha le ndaba mina ingekho nje emqondweni wami ngomunye unyaka kodwa ke kushuthi khona into owuyibona mina engangayibona ngilele kuleyambhede ulele embhedeni thizeni sokhuluma ngawo uzalelwe lapha yana eMlazi kuphi noMlazi ngifuna abakhumbule nje impintshi zasendaweni zithi nangu bafo nangu mkhaya bafowethu bengisuka la ngiyobabheka nje futhi ngizalelwe eMlazi kwa D section and kwangangabi nemigwaqo ngaleso sikhathi la ngazalelwa khona but kwa D section eMlazi ngase stadium la ngazalelwa khona ngakhulela khona ngahlala khona ngafunda ngakhona ngaya ngaphandle kuba sengikhulile waya ngaphandle ngoba usukhulile ebuncaneni bakho iinfluence kama uma uthi ngoba phala uma ukabe nomthelelo omkhulu ekutheni ugcina ubheke ngapi ngikubona uhamba noma uya emculweni uma yini lento ayitshala la kuwena yankulu indaba sizanele yazi everything about me is uma engacosha ngakuthatha kena from strangely as I'm a guy I'm a man but even from the looks kwaba wese bobona bengakubona isithombe samama nje uzongibona ayibona ngubukhize ufana noma ngifana noma and ngikurealize lokho sengikhulile ngisemncane kwangabonakala at all so ngithathe yonke into but most importantly ngithathe the career who I am into engikhule ngayenza yangiphilisa yangenza umuntu into engayincela kuyena ngingekho aware ukuthi ngiyancela ngingekho aware ukuthi ngiyafunda engithatha ngenkani ngoba sasingena umuntu ozongisala ngigade endlini bekayihamba e-rehearsal wayeconduct echoir senkonzweni e-Assemblies of God uyena hey lalela umhlane nje
nawunikezo lo esiubona ngiyazi umhlane wakho siyawazi singawudweba ngisho ukudweba ngoba siubona kaningi kudume wona ke kudume umhlane nje umhlane so konke ngakuthatha kuma conducting ichoir Assemblies of God bengifika angibeke lapha ebenchini enkonzweni ukuthi mina ngibe ngihleli ngesikhathi rehearsa nechoir ngigange ngishaya izinto ama-bench lapha beka rehearsa yena kanti anginake sengifunda ukudlala idrama and then sosuka sengifaka echoir ngenkani ukuthi hayi ngena la ucule kanti anginakile ukuthi sengifunda lento ekuthiwa i-staff note i-tonic solfa ngaleso sikhathi yama note abo do re mi fa so lalela leyanto yasifundisa okuningi i-discipline elapha lalela kibuya lapha uDoremi wasifundisa into eningi kodwa futhi uyazi ukuthi uyamuza umuntu owake wawucula uDoremi iscale uyasazi yebo ima ke wakhula usukhulile ke manje sekufanele wenza isinqumo sokuthi uthatha muphi umkhakha wokuyofunda mawusuqedile ehigh school engineering hey kwakuyi pressure because ekhaya ngangikhanda kwasana yayithi radio nje yaqala yahoza nje kancane ngizoyivula ngiyiqaqe ngiyihlakaze ngiyibuyisele beyibuya yisahohoza noma yini nje kube ngokuthi lokho ngingakhanda wangivele ngisukele ngikhanda uma wabona ukuthi and esikoleni ngakenza very well kwi maths uma wathi hayi hamba kwenza engineering vele umfowenu udokotela usiswakho computer science nawe ubelonga lo lapho wangithatha wayongifaka kwi engineering kanti hey yeah wawuyithanda lento uyafunda nje lapha yana eNatal Tech kuthini kuwena uthi hayi wona impela umkhakha wami lo ngiyayithanda lento engiyenza lutho kodwa ngaqhubeka ngayenza kanti inkosi inama plans wayo ngoba kwakufundeka ngama marks ayengekho mabi kakhulu ngathola umsebenzi we-internship eSasol nazo ngajabula ukuthi hawo ngesasolo kanti uNkulunkulu sebenze uyazazi izinto zakho uNkulunkulu kanti la ayongishintsha khona ka and 10 things around bengifika eSasolo ngareporter ngimkhumbula kahle ngisoze ngamkhohlwa empilweni nami uBoshoff umlungu basi wami kwakuBoshoff eSasolo ngangireporter kena uBoshoff wayengihlupha engangizwa ngithi ngingena nje bengiqeda ukuclocka uBoshoff Mkhize angikhombele nale ngangisebenza ku department ekuthiwa iFerhaseng which is i-gasification making i-gas le esiphila esebenzayo endlini right now angihluphe angikhumbuza uBoshoff ukuthi yena wagcina ku standard 4 ubaba wakhe wayesebenza lapha A4 no standard 7 nomkhulu wakhe wayesebenza lapha so thina soloko sasebenza kubona bona balokhu bengena eSasol bephethe noma sengibuya ne degree yami usazongiphatha futhi eno standard 4 wakhe hayi one day mina ngasuka hayi ngangena indlela ngabuyela ekhaya ngagoduka ngathi hayi ngeke ngiyenzele ngosebenza umuntu ono standard 4 engitshela every day kanti ke uNkulunkulu la asethena khona life yami around yeah manje eMlazi ngifuna ukubuyela kancane eMlazi eMlazi ngaphambi kokuthi uhambe usebenze kakhulu nama groups lapha eMlazi ngitshela ngalesi sikhathi usebenza nesikhathi nomculo ngaleso sikhathi eMlazi yini lobo kade uyitshala eMlazi futhi babe kwamukela kanjani ngoba phela umfana wendawo yeah eMlazi kunobaba wakadlamini umfundisi Dlamini eEvangelical Church owabona something italento kumina enganginalo wase create a group yakhe ayibizwa the Goings wasithengela ama instruments ngemali yebandla so sisebenza sirezela khona and enengane ezazicula sacula nazo sakhula nazo singenela nabo Shell Road to Fame every function every event yaseThekwini yaseMlazi especially sikwakuke kubizwa thina anizonandisa and sasithanda ikhona lokho so bekunamarali kuze even abo Benjamin Dube bezoperforma eThekwini sibavulele lapho Benjamin Dube ngoba hayi yena wayeseyihambile indi thina sisaqala kanti kuzokwenzeka ngazo masengilapho yini qhubeka kanti kuzokwenzeka umbongeni ngema ezwe ukuthi hey khona le group lena lezi ingane zaseThekwini ezishayayo impela weza kumbongeni ezo audition when he was looking for a cast ayizoyifaka iqala iSarafina okwenzeka lapho kwakukuhle kwathi kwababhlungu kumina kodwa kwangifundisa kwangivula amehlo ngarealize ngempela where I belong after audition wathatha wonke umuntu wayekhona egroupini I think sasala so 3
wasala ngaphandle ngangathathwa mina bonke bathathwa bayokwenza Sarafina and bayenza lezingane ezinjengebe yibo abantu ngikhona lapha abashayayo labo lindile lapho bese Sarafina exactly babebuya nathi egroupini esasinayo eMlazi ukwenza njani kuwena ukuthi kube neaudition yento enkulu kangaka wena bathathwa abanye usale wena kwangishaya kakhulu angizange ngithanda umbongeni for the longest of time I hope ngiyathemba ukuthi uyalalela uMadlokovu angizange ngithanda uMadlokovu for the longest of time but hayi sekwadlula manje sizwana kabi manje no Dr. Madlokovu kodwa angizange ngithande kwangiphatha kabi kwangehlisa ngabuyela esikoleni ngayo focus esikoleni ngangayixoxa kakhulu ngirealize after years ukuthi how kanti lokakufeyila okwenzeka lapha kwangakhelani because that's when I realized ukuthi yazi mhlawumbe angibelongi lapha but ngibelonga lapha ngaloko kufeyila lokho that's when I realized that actually mina ngumuntu wangemuva angisumuntu wangaphambili ngiyazi kahle leyo ukuthi uNkulunkulu akuhlelele yena ngendlela yakhe manje ke uChiko nihlangana phi noChiko ngoba ngicabanga ukuthi izinto zishintsha ngempela empilweni ngenxa yokuthi manje uhlangane noChiko nihlangana kanjani uChiko uyena impela wa change life yami so ngiqhubeke ke ngibaleke esikoleni bengibuka lapha eSasol bengibuyela esikoleni ngashintsha course ngangabatshela ekhaya ukuthi mina sengishintshile course sengingena ka music ngoba ngibalekele ukusebenza no Boshoff so bese ngene ka music I carried on doing a whole lot of music production from opera, the longest opera, Lohengren, a Playhouse Theatre. Yes, ngayibuyisa futhi group ngayirevive le yaseMlazi. Wezwa uChiko efike la itheke ukuthi khona abafana kufuneka ingane kufuneka uhambe uyozilalela eziculayo ezisebenzayo. Weza uChiko wazosilalela ukuthi walalela nje leyo call ukuthi hamba ulalela. Wasilalela bekalalela uya realize time. Lo muntu ongemuva lapha ya. Uyena obhizo okuhlanganisa lento babonisayo baguidayo bayi director that time ngangazi ukuthi what I'm doing was actually direction mina ngitshela ukuthi ngilungisa ingane lezi sisaqala nazo uChiko wasiyangilanda wathi wenzani ngimtshela ngathi I've just finished isikole sengiyafundisa ngangifundisa eGingindlovu eNzuza High School ngaleso sikhathi ufundisani esikoleni esikoleni ngangifundisa imaths neEnglish wakuthanda kodwa kube uthisha I think ngakuthanda kuba teacher but it was part of my training because that's when also ngakhula ukuthi mina okwami is to give okwami is to impart knowledge okwami ukufundisa in every space in every sphere so lapha ngangisifundisa ukufundisa ukuthi how do I groom how do I develop how do I grow people in the space abakusona so ukufundisa enzuza as much as ngangekukhonzile ukufundisa but kwakufundiseka mina ukuthi ngila for a particular purpose and it's a journey isaqhubeka ngisaphambili so ngimchazela uChiko ukuthi ngiyafundisa wathi uChiko bengikufuna goal next week ungakwazi ukuza ngathi mina what do you mean wathi no ngifuna nje singene studio sibone singaphuma kanjani just like that the following week ngangiqala ukugibela iflight ngijele so uChiko ngaye eGoli ngifaka studio sasebenza the rest is history uChiko ngaleso sikhathi uma ngabe uhlangana noChiko usenzani usumazi ewubani ngaleso sikhathi uChiko was two things he was one of the top pop artists yaleso sikhathi drawing huge and big numbers in South Africa bega performer but he was also one of the top producers ebhalela bo producer bo Yvonne Chaka Chaka abo Brenda Fassie all those kinds of artists so nami ngangakhola table lo bhuto wenza umsebenzi ongaka lo bhuto big kanje ubone mina wangisondeza eduze kanti ngiyafunda futhi wafika kuyena nasebenza iminyakana yini nje oyikhumbulayo owayifunda kakhulu kuChiko mhlambe nokuthi nanenzani noChiko wow engakufunda kakhulu ngalesikhathi kuChiko ukuthi ama artists are disorganized they can be very very talented but they are so disorganized balalele nje but I then also try to how do I turn this disorganized association or situation into a good thing because that's where things started happening for me I then brought order entweni zakaChiko one wayesebenza under record company he was not a brand he was not a label he didn't have wayengenayo record company ngaleso sikhathi so ngamhlanganisela okuyi record company ngayiregister ngayiformatha kahle ukuthi izokwenzani le production house as a producer so ngakwazi ukumsiza aqale iChiko
Productions and naye sagijima sambe sign ama-artists different under iChico Productions sasayina abo ZCC sasayina Chimora. That was one of the biggest group ngaleso sikhathi wathi Chimora. So abo white benza ama production abo Brenda esengena under iChico Productions into engenayo before. So while he was very highly talented ngempela enalo lonke talent but kwakhona lokho kushoda. So ngakwazi ukuthi mina njengoLindelani Mkhize yini engayi-add kule talent ukuthi ikhule yenzeke ihleleke kahle. Siyahamba isikhathi emculweni ngalezi ikhathi weqala irevolution yaqala inyakanyaka yeKwaito. Kwavuka umsindo omusha eningizimu Afrika lenkampani okuthiwa iPolygraph ikuthola kanjani yona? iPolygram ngithola ngaleso sikhathi ke ngisebenza kuChico sengiorganize ngastructure izinto zakaChico. uChico was signed to the phone that was also part of Polygram. And yabona time man la kwane moment egoli uthi khona lo mfana omncane uChico athwele ngaye babengibiza kanjalo bathi uChico uthwele koLindelani because yonke into ayenza uChico was successful ngaleso sikhathi. So iPolygram realized ukuthi man nangu umuntu obringe istructure kwi-life kaChico nasemsebenzini kaChico. Yasikhuluma noChico ukuthi sicela ukumthatha lo mfana simsondeze eduze asebenze under thina sesoqala simnikeze isalary as umuntu osebenza kwi-record label wena ngeke usamholela usezoholelwa yithini. So ngangena kanjalo kuPolygram and bengingena ngangena title kwathiwa nje gijima usebenze. Manje ke iKwaito nawe ihlangana kanjani ngalesi sikhathi? Now when I had that opportunity bekhona lento ayilokho ingidla ukuthi khona into eshodayo ku-music wase South Africa. Music that time kwakuyi babeyibiza i-disco pop laba bethi bubblegum wona wawubig ngaleso sikhathi but ngifila ukuthi akusiya abantu abayoung la benza lo music. 1 2 elokishini thina besicula siyakhuluma simemeze sishoute how can I take that sikwenze ku-music. So that's when ke ngalanda abafethu ngangisebenza nabo e-studio bengenza ama project ngilokuthi ntu asizama ucreate lento ephuma endleleni. Ngaleso sikhathi sa create ama group afana nabo LM Jam Lindelani wathi asenze lento ephuma endleleni asenze lento ephuma endleleni lento ezothi ukuphuma nje kancane lento ezothi ukuphuma nje endleleni ibe ithina ibe young ibe ngangathi into yaselokishini ibe into yasekhaya ibe into yaselokishini. Saqala ngabo LM Jam saqala ngabo so LM Jam ngakenza umdu ngenza nomdu senza abo LA Beat Boss of the Road no Johnny na boom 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 bururum bururum Johnny na waduma kakhulu no Johnny na senza abo ding dong no Johnny na bengiyiletha bathi yini yona lento leyo singiletha le ubheke wena ngithanda ding dong. So senza izinto eziningi okunye like ukhuluma ngevibe lezinto othi wawuyithanda. Hayi ngangiyithanda kakhulu ivibe lezinto khona yayithi khona hey wena ma you'll be surprised that was my voice. Hey wena ma mase bethi sesithi uthi uze ngaleso sikhathi ngangizoma ZZ wasekhosini thatha ama ZZ lalela ke ngangizoma zinga leso sikhathi sisadlala lesi ngaleso sikhathi maZZ sasaba ucreate record the artist as an artist ngoba sasa introducer le so sizosenza what we would call ama project but Kwaito style but singafuni ukuthi ubani lo kube ivoice yami nekamdu nekaMandla speaking ukhuluma ngumduma sile gibela phezweni ayi ubatshele oh yes so ikwakanti asazi ukuthi sekuqala kwalento esibiza iKwaito namhlanje. Yo esibiza iKwaito namhlanje mlaleli wami lapha ekhaya amakhona nawo ufuna ukusho kuLindelani Mkhize uyayazi inamba yethu 0716136667 ungathumela ivoice note yakho kumbungene nje ku Facebook ise live ku Facebook wami uZanele Mbokazi ukuze umbone njengoba exoxa lolu daba isikhathi njengamanje ligamenxa ihora leshumi nomuvo asidayise mase siyabuya kusekuningi bakithi sikuphethe kulolu hambo. So far so good. I know. So far so good. Preparation. Uzo yakho. Yo. Ngifuna ukubuza ukuthi uhlangana phike neJazz. Oh yeah, please. Hlangana phi nje neJazz? Please ngibuza, please. Ngifuna ukuya lapho.
because nje lo muntu ukuyo yonke into bafowethu ukuyo yonke into anyway ngiyabuya bafowethu ngiyabuya khona inamba engiyifunayo kule phone nini angazi noma ngicela ningilinde kancane angifuni ukuvala khona inamba nje ngisayikhipha kule phone ngiyabuya kunina ngiyanithanda. How do I do that? Ngizoyisebenzisa hayi manje. Okay, zonke. So far so good. Let's go. Oh yazi manqoba angisale sengifunda le Yeah, live uyenza. 11:40. Oh no, ayinde kanje. Ikhona le yabo 11:40 lo. Hayi somdlala after amavoti Kanti ke mlaleli wami umnyango wezokuthutha uqala uchungechunge lokuxoxisana nemphakathi ngenhloso yokubika ngemisebenzi yengqalasizinda ezifundeni ezahlukene. Yiba yingxenye yengxoxo yokuqala nongqongqoshe wezokuthutha ukuphepha nokuxhumana nomphakathi uSipho Hlomuka ohlelweni ubusuku obuhle noSiyamhlongo ngoLwesibili mhla ka27 kuJune kusukela ngo8 kuya ku9. Hlomuka uzome ezoxoxa nathi ngezinhlelo zentuthuko futhi ethule imbiko ngemisebenzi wengqalasizinda osuwenziwe laphayana esifundeni sasothukela. Uzokhuluma kabanzi nangezinhlelo ezintsha zokuthuthukisa lesi sifunda. Lolu hlelo luzobe lisakazwa bukhoma emahhovisi omnyango wezokuthutha eMnambithi. Nawe ke mlaleli ungaba yingxenye yohlelo ngokuthumela imbono yakho kule nombolo. Nombolo yethu ithi 0716136667. Ungasilandela futhi nasezinkundleni zokuxhumana ku Facebook KZN Department of Transport, ku Twitter @KZN Transport. KwaZulu Natal kunuka itiyela kunamekwa udaka kanti futhi kushunqa uthu. Abona ke siyahamba ngalesi sikhathi ngikhuluma la namhlanje kuhambo lwethu uLindelani umfoka Mkhize okuyena osixoxela ngohambo lwakhe. Ngikholwa ukuthi usakhuthazeka lapho ekhaya futhi ngikholwa ukuthi usuqalile ukuthi hayi lo muntu ebekade ngithi mina nje ubhidisa iJoyous celebration kanti kuningi kangaka. Khabazela ufihlela abalaleli induku emqubeni. usho kanje Bayayibuza nje abalaleli uhlangana kanjani ke Khabazela neJazz ngesikhathi usebenza lapha yana kwaPolygram uSony inkampani enkulu kangaka emhlabeni futhi uSony wawungekho eNingizimu Afrika ngalesi sikhathi wawuphesheya kuphela wawuphesheya wawungekho nje at all eAfrika. uSony uyakubona ngoba kwesinye isikhathi senza izinto singazi ukuthi khona ababukayo. uSony uyakubona usuyangqongqoza usuyakuntshontsha iwona yini uSony owakwenza ukuthi ugcine usungena nasezintweni zeJazz? Kusho ukuthi okwenzeka ukuthi bengifika ePolygram ngenayi title ngenza lezi zinto eziningi ngiqala nekwaito kuningi okwashintsha ngePolygram. Polygram became the #1 leading record company in South Africa. Ngalo mfano osebenza elapha phansi bangi promoter immediately, no time to general manager. And ngalapho ngangenza imkhakha eminingi ngakenza yona ikwaito leyo ayisaqala bo Jonina and a whole lot of other artists. Ngalanda nga revive artist okwakuthiwa uJabu Khanyile ekhumbula imalo we simthandani yimo wayenza lo msebenzi wemalo we wabuya nabo Thabo na and a whole lot of we maji disitokufela seBrian milesi yimo wonke lo wayenza lo msebenzi ngise Polygram kanti iSony iyabuka ukuthi hayibo eSouth Africa si release music wethu through Polygram nangu umuntu bo they started making contact ukuthi ubani wenzani mina ngayichange discussion esasenza ngababuza why vele ningekho la eSouth Africa bathi asike eSouth Africa ngoba asazi ukuthi singangena kanjani ngathi ngicela ninikeze uthuba ngathumela ama-email singenza kanje kodwa ikhona igap yenu i-youth yase South Africa iyashintsha izinto kwenzeka izinto ezintsha eze fresh and the youth is leading that nginikezeni ithuba ngisebenze nani and bakuthathela phezulu lokho banginikeze opportunity ke ukuthi Mkhize hamba ufuna indawo awuqale uvula umnyango we Sony South Africa. Now what I did ngoba ngangaziwa ngekwaito ngaleso sikhathi ngizosheshisa nje ngangaziwa ngekwaito ngaleso sikhathi yonke into eyithi kwaito kwakunoLindelani behind yona ngase ngithothi ngibadide ngibajike kancane ngiqale ngeJazz music
ngahamba ngayofuna usisi Sibongile Khumalo wayiculo opera ngasukumphansi but ngizwe ukuthi le voice bengenza ijazz icula amaculo asekhaya eAfrica engenza usisibongona cha wena mfana wayidlala ngamine angeke ngikwazi ukuthi ngathi ngicela unginikeze ithuba nje wanginikeza ithuba ngalando baba uThemba Mkhize ngicela ungisize siproduce umama Sibongile Khumalo. That album was the first album yarizwa Sony. And I remember sales guys benza ibet nami uthi Mkhize ijazz ayidayisa South Africa ngeke nje izidayise lento dala udayisa izinto zakho odala udlalela kokunye benza ibet angiphuza utshwala but ngakunikeza ikesi lewayini lento bengafika ku 5,000. Guess what, it was the first jazz artist or jazz album okushaya igold disc ngaleso sikhathi. Yo ngikhumbula kahle leyo album eyayicula umculo wesintu otswara hong othula thula. Oh yeah. Ngikhumbula kahle leyo ngoma. Kodwa so ngangena kanjalo ku jazz. Wangabe usibongile phela wasebenza nawo Brahu Masikela. Ngasebenza no Brahu ngizolibeka nje leli nje balinjalo his soul rest in peace. Waye ngithanda kahle asibizela ngama number 1 2 3 ngithi mina 3 4 5. Ngaba nesibindi ngamlando Brahu ngathi eqeda ukurelease album but iyenza ngendlela yayo kodwa hayi ngendlela engangicabanga ukuthi Brahu eSouth Africa angenza ngayo. Ekade evela ekudingisweni. Ebuya outside esebenza nabelungu bemproducer la eSouth Africa. Ngamlando Brahu ngathi Brahu mina I think ngayichange lento wenze into yasekhaya ngendlela yasekhaya lethi nebesilindela ukuthi uzoyenza. Wathi sho kanjani wena mfana ngathi ngicela ukunikeza ichance naye ngoba ngangithala ngicelela ngithi cela ithuba yazi ukucela ithuba nje wanginikeza ithuba ngalanda uDon Langa nginale idea yilapho ke uBrahu senza khona Toleza Khawuleza. Yes, and that album again after your first album yashaya gold jazz. Leo album was the first album ushaya platinum but ayiphelela ngalapho yaya ku 6 times platinum which was 300,000 units in South Africa. Izinto ezazingabonakala ezazingenzeki. Imisebenzi kaKhabazela yonke le. Hey uNkulunkulu wahamba kaSoni. Kodwa mhlambe ngaphandle kokuhamba kaSoni ngifuna ugijima sikhulume ngekwaito sesikhulume ngejazz. I-Afropop njalo ke mina ngikwenza isikhathi esiningi ngibuka ukuthi yipi gap. So uyangena ikwaito wonke umuntu oyisenza ikwaito ama record company angasayisayini and artist yayicula. Yayivela sign ukuthi ayashaya ikwaito bongayicula ikwaito bakuyekelela. So vocalist ayingasayishaya. So and I had helped to establish and start and grow iKalawa under iSony Music. Ayisebenza nenye record company CCP ngathi bafethu senzela ngala nize ngalanga kumina mina nginendlela esekwenza ngayo izinto. So ngabasiza to change i-direction no music owenziwa imafika izolo ngalezo sikhathi. Uyakhumbula ngokuthola ngiblome emlanje. Yeah, when they started doing what then we called Afropop. But I needed to also create a competition ngaphakathi ngaqala igroup yakuthiwa iMalaika sikhumbula Topopo engayinobo Destiny ngenzela ukuthi zibe zo2 zicompete zenze umusic oyi1 ngaphakathi so and a whole lot of other Afropop artists that qamuka ngaleso sikhathi yashesha manje ukusikhathi ngiyafuna ngiyazi ukuthi isikhathi siyahamba kodwa ngeke ngikiyeke ngoba phela siyafundisa nakulolu hlelo. Ibaleke kabi lento ka marketing na ku business nje lento yokwenza icompetition ngaphakathi. Angifuni ukuyeka ungayichazanga awubatshele nje ngoline ababili ukuthi une la esitebeleni sakho ususebenza nemafikizolo kodwa uqala igroup eyenza into ecisha futhi efanayo iMalaika ukwenzelani lokho. One of the main important things for that is that it's very good to challenge yourself and compete with yourself. Local it was based on bengifuna ukwenza sure ukuthi bengesi mistake le yenze ngale siyayazi lento but also ngoba everyone sesiqale a particular style or genre ebesinganakiwe ngenza kanjani ukuthi ngiyangena kuleso style and take what we call a bigger market share within that space and then create a situation where people will positively compete within the same stable for a success and the growth and as they challenge each other kuba nokukhulu positively beqhudelana bodwa bela ngaphakathi positively
Hayi asihambe bazoze bangishaya abalaleli ngoba balokhu bebuzile ukuthi iJoyous kanti ke iJoyous pho angisho nje ngithi ngaleso sikhathi ngangisala emsakazweni ngangisebenza la emsakazweni kugijinywa kuthiwa hayibo asimemena abantu kukhona into enkulu ezobiyenzeka sibuza ukuthi yini le kuthiwa kuzobe kuculwa engathi amahubo hayi kuzobe kuculwa nje lapha yasa siya eDurban Christian Center lendala ngikhumbula kahle la ekhaya kwakhona uBoot Croc ngwenya owayeproduce ngangihleli naye evenini ngalelo langa sibuka lesi simanga ngeyoqala nqa iJoyous sitshele ngeJoyous celebration angihlehle kancane eThekwini when senza le yakhumbula ngathi ngane group encane sasizama nayo sasibe sihlanganeke nabafethu ababuya kwaMashu ababuya kwamanye amalokishi eKZN nababuya eSikhawini kwakunomfundisi osewumfundisi uJabuhlongane manje group yakhe ayibuya nayo eSikhawini kwaMashu kunomthunzi number group naye abuyana now la lento yokhompyutha ngayifunda lapho besifika so performer will be competing last performer khona kanti siyafunda siyacosha from each other and from there we became friends because khona lokho kuhle sasikwenza so ngithe sengithola ithuba lokusebenza eSony Music ngathi hey le back years ago khona labafethu engangisebenza nabo one ngaqale ngalanda umfowethu umfundisi number ukuthi mnganami awusondele la ke uzosebenza nami la ube wenza umsebenzi weANR la ekhaya sibone siphuma kanjani sithatha sisebenza sigijima sekune success eningi sitholayo nomthunzi sithi hey bhuti khona igap kwigospel music ngalo sikhathi angeke ngizolisha kodwa kwakudokotela Rebecca Malope owayigijima yedwa gospel music ikhona iningi but okwakushayana ukuthi bonke babe sounder obezama ukucula njengaye so bawubona le gospel uzwa yonke yafana ithona into eyodwa sorry ukusho lokho but namanje ngathi sesiyangalapha seqala ukufana ke manje namanje so ngase ngamlanda umthunzi ngathi umthunzi you are from this space and there is a gap kule market le asiyenze ngendlela esasiyenza ngayo thina ngendlela that we feel amalokishi nama township wethu will enjoy now mina nomthunzi sasebenza Sony sengibe nale idea nomthunzi uyayi understand uyayifeel asifuna usigijima ngayo le idea sasesilanda ubhuti umfundisi uJabuhlongwane ukuthi mfundisi awubuye uzosijoyina ngala uye kuba uthisha wayewuthisha lapha eSikhawini uye kuba uthisha sizobamba lento esifuna ukuyiqala ngala and the vision yalento is twofold one sifuna ukudumisa uNkulunkulu two sifuna ukunikeza amathuba kubazalwane especially labo bama praise and worship singers einkonzweni abangeke record company ibalande babone sifuna ukubanikeza ithuba khona bezophakama bezokhuphuka nabo bakwazi ukuphuma benze izinto zabo ngendlela yabo and namanje iJoyous isesekhona namanje iJoyous isenza khona lokho ukuthi siveza abantu abangaziwa sibanikeze platform sibanikeze amathuba sibakhulise ukuthi baphume bayoba yibo and stand for themselves out there ku music industry yo ayichasisha izandla wawazi ngesikhathi ngiqala ukuthi izokhula ibe ngaka we if wathi mina iJoyous izobe khona in 10 years angizokuphikisa wesibo ukuthi 20 years but bese uthi in 27 years iJoyous izobe sakijima ngangeke ngize ngikwazi lokho ngasasingacabanga it was not our plan but that was God's plan ukuthi iJoyous izokhula ibe ngaka and ikhula each and every day so lokho esiqhubekile nje uNkulunkulu lokho enathi sisalokho siyenza le esayiqala akusho wena kusho abaningi sanibonani ekseni kubo bonke abalaleli bokhulu FM ndokozo mbanje lo ngibingelele ngicela le fundi yana how
Siyabonga kakhulu kuNtokozo uNtokozo Mambambo ukuba niyambona uLindelani la ukuthuthuke kangakanani. Khabazela uNtokozo umele inqwaba ethi siyabonga. Ngiyabonga ngiyajabula ukuthi umele inqwaba because I'll be honest with you, the industry sikuyona thina, it's a very cruel industry. Kakhulu. Ama-artist awakwazi ukubonga. Akwabongi. uNtokozo is one. Ngisebenze nama-artist more than 100 or more kule country, but ngingawabala ngesandla esisodwa awakwazile ukubuya athi azobonga. And uNtokozo was one of the first ones ababuya baze bangibambisa something bathi Mkhize siyabonga. That's why nami kuse easy kusulula ukuthi bengibona begijima ngibuze kuhamba kahle kuyahlangana ngoba wakwazi ukubonga. If nama-artist amanye angakwazi ukubonga bazobe kube successful njengoNtokozo kungayindawo beyibambile. Ngiyabonga Mambamba. Hayi cha leyo ishoyo ke yokubonga hayi cha nami ayifakazela. Abafethu siyayazi leyo. Kodwa ke Khabazela ngikwazi ukudedela. Ungashonga ukuthi ngaphandle komculo ubuye usomabhizinisi oseyinkampanini ezinkulu asithinte nje kancane iContact Group ukuthi yenzani. iContact Group is a multi-facet company enama interest in different businesses. Kuma business ahlukene. Yebo khona lokho engikwaziyo ko music, iContact Group involved kuona ko music and arts. And then futhi sibe na ku engineering sihleli sikhona eRichards Bay sine company engineering kuthiwa iMeshe ngesebenza khona. And then futhi bese sibe na ku hospitality siyasebenza nakhona sinama restaurant akhona siwasebenzisayo siwa ownayo. And then si strong with community development, sisebenze nama nohulumeni nabo masipala na okubasiza ngama concept nama ideas of growing nokulekelela izinto zabantu service providing. So sikuzo zonke lezo indawo as a Content Group, and uLindelani Mkhize is the chairman of that group. Nginontokazi ngisebenza nayo iCEO lapha wakamapolo. Ngikholwa ukuthi bayabona ke emakhaya ukuthi apha mangami njengoba ngishilo ngathi ayi uzobhema ukholo. Khabazela kwahamba babona abanye ukuthi cha muhle lo msebenzi owenziwayo. Ngiyazi ukuthi amasama akuhloniphile ngelifetime award, ngiyazi ukuthi kuma crown wayithola lifetime achievement award. Ngiyazi futhi ukuthi sike sakikiza kule minyaka nje edlule ngesikhathi ungoye University of Zululand ikuhlonipha ngeziqu zobudokotela. Kuningi okunye engakubalile kodwa ukuthi kube khona abakuhloniphayo ikakhulukazi lezi zobudokotela ngoba into enkulu le baningi abafisayo kubo dokotela. Abanye sivuka ekseni bekade bengayeni izole udokotela ngakusasa kodwa wena uphiwe isikhungo esihloniphekile. Kusho ukuthini lokhu kuwena? Kwangivula amehlo kwangenza nga-understand izinto eziningi bengade ngazibone ngami ukuthi ngoba nganqaba isikhathi eside bebefuna ukunginikeza le yobudokotela. I think for 3-4 years belokhu bengicela bethi uyakudeserve ukuthi nginikeze le doctorate, le honorary doctorate. And then ngithe ngibusuka ngangibuza ngathi animeni why nifuna ukunginikeza lento. Bangichazela ukuthi hayibo wena lokho sokwenzile okuphilile ilento abantu abahlala bayifunde bengakayenzi for iminyaka, but wena ukuphilile ukona uhambile uhambo, so uyayideserve le honorary doctorate. Ngagcina sengivuma ke lapha. Ngiyabonga kakhulu ku University yaSongoye ukuthi kubone lokho sizasebenza kakhulu nabo. Yabona ke nje ngifuna ukudlulisa laba mase siyabuya ungahambi akukapheli. Lolu hambo belikade lidinga u2 hours indlela olude ngayo kodwa ke uNkulunkulu emuhle sizozama nje ukuthi sikusonge konke. Ake sidlule laba kuqala kuthiwa ngitshela ukuthi hello Mzansi inazo open time oyilethelwa okusebenza ngogesi nokuningi besitholele leli thuba lale mididilizo Zamanje yena Kurang manda. Zamanje yena Ihlobise nje into abibinhle
Leka ngithola ngikwesinye isimo iJoyous. Angiphina ngaso samehlo ami kuyo ngoba bangivusa ngixakekile ngilele phansi ngidefeated ngishayekile ngisaba ukubheka umhlaba ungenzele ezinye izinto namhlanje ngilo muntu engiyena bacontributile kakhulu. Yebo ninjani eMazethe nikhuluma noVusi walapha kaMkhwanazi endaweni yaseMondlo emvunyane esimashwini ngisegoli kwamanje ayisaluza udaba laba uLindelani lapho estudio uhambo lakhe futhi uyalibona nje kwakuyindoda ekwaziyo ukubekezela nokuthi yayazi ukuthi ifuna ini empilweni wagcina ehamba wagcina ephumelela lapha aphumelela khona lokho izindaba nje ezimnandi mina uba uLindelani ngiyawazi nje amaculo akhe ingoma zakhe ngiyazazi kwato lezi indala ngizazi nje kakhulu zonke nje ingoma zakhe bengilalela ngisakhula nami sisemncane zimnandi nje kakhulu uyikwata nje uyikwata emnandi eyayibona ukuthi ayimnandi impela ngalezo ayimnandi nje kakhulu ayimnandi kakhulu ngibengelele Zanele Mbokazi uduma amaziko kwalo lapha esiphathe nje sayingicela ukubuza lapho ubaba uLindelani Mkhize ukuthi isinqumo uzathatha isinqumo sokuyosebenza kakhulu neJoyous celebration ayeke kwaito leyo kwakwenze njani kwafika kuye ngabe kwaba ubizo lwakhona ukwenzakalana ngoba mina sengimazi kahle kuJoyous celebration. Siyabonga kakhulu kanti ke khona nomunye othenge ngize ngisale namhlanje uma ngabe kukhulunywa ngoLindelani ukhabazela singakhuluma ngaye emsebenzini singakhuluma naye ngaye emculweni kodwa ubuye abe umnumzane abe ubaba abe umyeni ekhaya. Siyakubingelela mama. Umama Mkhize lo siyaphila ninjani? Uyabona nje mina nje ngikunikeza umzuzu wakho wokuthi nangu umzuzu wakho khuluma nesithandwa sakho nomyeni wakho ukuthi uthini kuyena. Ngikuhlajisa ngikude kanjena. Khabazela siyabonga. Akukuningi engingakusho kuyena angakwazi ngoba siyasizame sinabantwana ukuthi simbonge ngakho konke asenzela kona. So namhlanje bengifuna nje ukuthatha ithuba ngimbonge ngakho konke ayikho naloko angekona Nkosi yami kubalekile ukuthi sibone izinto angezona siyibone ngaphandle zenze ukuthi hayi lokhu thina sikwazi siyabonga ukuthi asikwazi nomsebenzi wakho omkhulu usebenza ngokukhulu kuyikhandla Mkhize usebenza ngokukhulu kuyikhandla namanje nje seholding nengane befanele ngabe sinaye la kodwa ke umsebenzi wanqaba wagijimisa wona umsebenzi so kunokuyidela okuningi akwenzayo ukuthi uqhubeke umsebenzi kuqhubeke nempilo zabanye abantu abangebona umndeni wethu lokho siyahlonipha futhi siyakubonga ubaluleke kakhulu kuthina because abantu abaningi bazi ubusinessman nemsebenzi ayenzayo kodwa kuthina impilo yethu uyikona konke kuthina so ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu usamgcinile futhi umkhuleko wami omkhulu ukuthi aqhubeke amgcine ukuthi akwazi ukubona imphumela yomsebenzi wakhe esaphila. Amen. Lokho bengifuna ukudlulisa ukuthi umkhuleko wami wazukusuku yonke lokhu Jehova mgcine akwazi ukubona imphumela yomsebenzi wakhe yonke esaphila nezandla zakhe ikhulu ukuthi amayibona. Siyabonga kakhulu Nhlanhlo siyabonga kakhulu uNhlanhlo lo oMrs Mkhize siyabonga kakhulu uNkulunkulu emihle Khabazela ngonyaka ka2018 sike savala amehlo sizwa ukuthi awuphilile ngonyaka ka2021 22 ingonyaka odlule sike sagijima sizwa kuthiwa hayibo kwangathi akuhambi kahle futhi okwangonyaka odlule kungathi bekade kunzima kakhulu. Asitshela abalaleli ukuthi uNkulunkulu usibone kanjani isandla sakhe kuloko obudlula kona. Mhlambe ngiqalela kule kholo obuya kuyo. It's been 23 blissful years.
ngiyabonga kumamncube ngiyabonga kumzila nkatha ongizalele ingane ezo3 engisebenza nazo engigijima nazo ezingigijimisayo futhi I've been every time nginayo it's a holiday kusho ukuthi I've been on holiday for 23 years. Wow, siyanibongela. Uyenza impilo yami benjalo ngiyazibongela kuye. Nanga lesikhathi okhuluma ngaso bekunzima impela last year kuthiwa ngingama nominini kungathula konke. I-support yakhe was just kwelinye level engakwazi nokuyichaza namanje ngiyazibongela kuye but uNkulunkulu mkhulu kuba nesikhathi la athi stop reset restart uzokwazi ukuthi uqhubeke phambili and ngakurealize lokho ngisesibhedlela ngikukubi ukuthi okay ngivukile ngiphaphamile ngila bengakwazi ukukhuluma bengakwazi ukuhamba for days but naku sengiyakwenza kusho ukuthi kukhona lento uNkulunkulu ayenzayo and ngiyabuya mazethe. Wathi mawuvuka lapha asibatshele nje abalaleli ukuthi bekuhlangene nenhliziyo. Yes. Wenza ama operation amaningi khabazela. Amaningi wenhliziyo. Kuvalwa amehlo nodokotela bethi asiwenzile o4 bypass but asikakafiki ku5 kuzoqala ngawe. Wena wenza 5. Wenza 5 bypass yenhliziyo. Wavala amehlo ngonyaka odlule kwathandazwa wavuka. uNkulunkulu kubekeleni khabazela ikusasa lithini usuqedile noma khona usafisa ukwenza? uNkulunkulu ngivule amehlo wangibonisa ukuthi kuningi umsebenzi kusafuna ngikwenza. Ngarealize ukuthi I am an eagle indeed. I'm busy writing a book right now which is about personal growth and personal success. It's not yet a biography. But ekhuluma nje ukuthi ke tell my story in a business way ukuthi la ukhona uNkulunkulu uyakusebenzisa nokusebenzisa ngendlela eziningi ukufuna ukuzazi ukufuna ukuzibona ukufuna ukuidentify ukuthi ukuyisaphi manje so bekuyindlela yokurestart bekuyindlela ukuthi ngifundise labafowethu ukuthi anigadeni stress sisithatha kancane lento ekuphatha kabuhlungu ekustressayo ekuphazamisayo find indlela thola indlela ukuthi udile nayo uqhubeke nempilo yakho but noma ubona ngathi kumile hayi ngoba kumile uNkulunkulu uyakutesta uyakuchallenge sometimes kuzofaileka kanti ufuna urestart khona lokho okwenzayo or ufuna ukubeka kwenye indawo vula amehlo ubone ukuthi yini la kubekela yona yasebenza bekube nami last year ngiyabonga nezana zangibheka nomzila nkatha ungibongele nakuye benihlangana ngimkhonze kabi khabazela ikepisi nesigqoko yini ngingaphuma ekhanda we umkhulu ngizoyishiya lapho nje kepisi nesigqoko umkhulu khona lento ayishiya ngeke kuphume nongixolela ngongena phakathi enkonzweni nekepisi nesigqoko sami mina ngimdumise nje futhi ngiyazi ukuthi akuphumi ngifuna nje angikwazi ngisho ukuthi umnyalezo wakho oya ikakhulukazi kubaculi bonke kodwa futhi ngifuna o specific o special okhethekile umnyalezo oya kubaculi begospel. Wathi ngichaza ngale incwadi engibhalayo nomfowethu umkhululi Dube ithi where eagles soar. It's yenza iexample ukuthi you might not be the best, you might not be the definitely best talented, kodwa if ufunda ukuthi eagle isebenza kanjani uyakwazi ukuthi ngalokho nakho ngokhozi ngalokho nakho nikezwe kona ukusebenzisa ngendlela ngobuciko ubheka ama-answers within yourself kwenzeke. Each and every one of us have something in us zithole wena zifounde wena ukuthi yini lenginayo ngingayenza mina isebenze kanjani ukuthi kuhluke. Don't try and compete nabanye abantu. If you do it positively for your own lokhuzane but now na something yenza ikusebenzele bafowethu. Ungacompete nabanye abantu bakithi siyabonga kakhulu ukhabazela siyakuhlonipha kakhulu hayi angisho kahle Dr. Lindelani Mkhize. Sembiza kanjani? Dr. Dokotela sikusho kugcwale sithi dokotela sikushayela izandla siyahalalisa kuhle kakhulu umsebenzi owenzile angikholwa ukuthi baningi abantu asebekwazi ukuthi bakhiphe ezandleni zabo abantu abangaka abayizibonelo eSouth Africa abakuyo yonke indawo siyakhalalisela kakhulu engathi uNkulunkulu angakugcina uqhubeke nje wenze okuhle konke. Siyabonga kakhulu. Ngiyazibongela kakhulu Zanele ngisazophuma ngisazogijima ngisazosebenza inkosi ingisindisile ingcinile yangibuyisa ingibusela kube nomsebenzi omningi ekufuna ngikwenze ngisazozamanye ama Joyous amaningi nazo ke siyabonga kakhulu.